short mani ngisebuye nomthiyathiya wena mani. Awulela ngomusa ukuyenza lo nto lo mfowethu. Yazi ukuthi ngizobuyela enombolweni endama 26 sokunquma ndoda musa ukuyenza lo nto. Hey wena ngaloko uzongisabisa wena la. Ngaloko uzongisabisa wena la. No wena 26. Angizusangiyisa. Akungena amashawe. Eshaweni wena mani. Wena lo uyangijwayela. So much. Sanibona igama lami nguKhonza uNkulunkulu omdala oshintshile waba yikholo hawu kade ngakungiboshwe ngoba Aw General. kambani Ayizwa General. sebephinde bakudwadlisa ngaphakathi General ungayikhulumi lo nto. Yazi ukuthi ngikhishwe ngoronke. Kuthiwa bekufanele kuphuma omunye umuntu akamseleki bakhipha mina ngephutha. manje angibambise la nombolo lami uyidala ngaphandle lami uyisabela ngaphandle wena uthi wena ungenela ngaphakathi ufoka shawo ngomama General ngicela ungayinaki lo nto. Bengigoqela nje abantu bakababa ndoda ngimasha nomqondo wabo ngaphandle eAfrika ndoda. basha nomqondo wabo ngaphandle eAfrika ngithi uyabambisa inombolo ayisebenza ngaphandle isebenza la ngaphakathi General bengibagoqa nje ngaphandle General. Bengingeve kuyinto serious. uhamba usabela wena leyo nto la ngaphandle ungishaye ngempama ke manje Ngiyaxolisa General bengingekho serious lapha. wena usushaya ugeneral wathi mawufika la bunganceni imuntu zonke bese yimpahla bese yinyono olayilayi Bengingasho wena General. wena wathi wangishaya ngempama Aw General. awushaye manje General ngayenza kanjani lo nto ngihlonipha ngayo nto emhlophe. Uyangihlonipha manje General ngihlonipha kabi. kanti uhamba usabelela ngaphandle uthi wena wathi ungena wafika shaya ugeneral ama-26 kanzi makabi ngempama yimi ugeneral ngishaya ngempama Aw General ngihlonipha kabi. wathi wangishaya ngithi awungishaye-ke manje wena wathi handima General wena oshilo ngiyaxolisa. Dias manit iets wat ik wil weten. Down for what they Yeah, can you send me the noodles, Excel? Yeah, the ones that dripping milk there. Oh, okay, I'll call you back. Sister! Will you hold on there for a minute? I was. Hey, sister. Sorry to worry you, man. Hey, sister. Hey, I've been wondering, sister. I haven't seen Njandini in a while now. Hayi bo best awazi. Unjandini wahamba wathola iparoli. You're telling Njandini is out from this place? Ungaphandle uNjandini. Kade hamba uNjandini. Uba ungayazi lonto best. Usala kanjani wena? But Njandini told me that he's coming out next year. Hayi ungaphandle sikhuluma nje manje. He's outside. All right. I'm gonna catch him outside. No, I mean, sister, I'll catch him inside because I'm still inside, you know. Yeah. Hayi okay best. All right. Thanks, sister. Hayi khululeka best. All right, thanks, sister. Njandini is taking me for a context here. Okay? All right. No one double crosses Double Pester and gets away like that. I'll catch him outside. Okay, Njandini. Lobo uthalani mfowethu General wena oshilo ngiyaxolisa. usha uthalani mfowethu Ngiyaxolisa. usha ugeneral General wena uthi angikushaya. usha ugeneral Wena. Aw General. General wena nto uthi angikushaya. uzogweba inombolo yazo General ngiyaxolisa. ngiyakutshela wena Ngiyaxolisa General. uzogweba inombolo wena General ngicela wehlisa ulaka khona inombolo engikuphathele yona. batheni ucosha isiqoko sami wena sishaphi Ngiyaxolisa General. akusheshe manje abona ngathi sabhayiza nje sishaphi Sandiman ngiyawushayisa hey ndoda esimhlophe ke la Kanti leyo General ngikuphathele yona isuke ngaphandle bathi is from Swaziland. uthola kanjani le nombolo ngaphakathi Inombolo yami nam General bengifuna ukuprovela ukuthi ngi26 loqina General. uyabona ke manje ngase unako ukuxaxeka manje yazi General. useyona inyoni usula General. focus nehlomani General. la nala angithola General. lalela yabona ngoba ususebenza ngalendlela le General. inombolo zakho seziyakhanya manje ziyakhanyisa le 26 ngithi angithola ndoda General. lalela ukubuyisela enombolweni General. kodwa ngishaya ngezinto eziwu6 ngithi angithola General. shayisa nazo lezo inombolo
kunini kumanje nje kudwadla emkhambathini angithi angithola ndoda. Awucela General izoshayisa zonke sizizonkana ntomfowethu. Sisahluko sase 26. Now 6. Awunako 6 General. Ik wil je eens bittel, je zit om zelf aan zippen die om negatively van mij te praten is amper zoals bliss voor mij en ik voel je op in de type dik zal voor me ready Oh, vies om zit, dat was beter. Yeah, I'm good, man. Hey, sorts up here, huh? Ja. Yeah, when last you had a mineral, let's say? It's Been a while. It's Yes, yeah, my Hey, man. Banda. You know me, I'm Sabo Baxter. Checkers Express. You know they deliver even behind pies, let's say. You know me, I'm Sabo Baxter. Okay, too short. Can I trust you, man? It depends. Depends. Yeah. Let me get on your level, let's say. You say too short. I have a plan here. Mukhuluma ngeplan, ngabe ukhuluma ngeplan enhle. An escape plan to fuck off from this place, etc. Oh. It's only gonna be the two of us, etc. Too short. Manje ula mom nami. Fuck love more, etc. Man. It's only gonna be the two of us, man, etc. Fuck love more, man, eh? Yeah, so. You know what you must do now? Go pack all your things here, and then we fucking off here. We'll meet at 2 by the canteen, etc. Too short. Too short. Etc. My man. So. I'm in dream. Fuck off. 2 o'clock. Hey, what Mr. English? No more. Umashe nazo unjani umsebenzi wase 26? Ntomfowethu unzima uhlula amadoda nakanye seyonkana nganase kangakasasebenza. Correct. Correct ndoda. Uyayifundela indlela entathu. Ntomfowethu indlela entathu ngiyayifundela ntomfowethu. Embili zayisitho u5 engazokuphosa emhlophe yona engapha kumashaka ngathi ngishayisa 26. U6. Awumashe nendabuko. Ndoda umfowethu angadabuka khona esweni labantu bakababa phezulu kweyinombolo ezayidala yangayiphakamiseli kuyikhona ukuxolekela nokushintshela ama-shotgun ngamahasha ngamashayela engafundeli khona ngifundela ngihlanga umsebenzi ngafodela zona indlela ey'ntathu ey'mbili zayisitho ufafeva sokuphosa emhlophe wena engaphakamseli kumashaka ngafodela lona iblidi lalo mhlophe eligqokiswe ngomuntu obokutshanga ngo-2 no-6 akuvele leya ndoda yayivele yafugabagabi bangakazilula uthotho uyacela kuba nosiyangangamahlisa kuyena uma endiye yasho leyo ndoda ukuthi hayi ntomfowethu kuwuthanda unyaka ngiyakufake mfana. Yizo General. Ziyangena ndoda yabona-ke manje General. ziyangena ngiyakudwadla emkhambathini inkothi ngiyakufaka ngaphansi komkhambathi wama-26 angithi angithola ndoda. General. Wena uyimina mina nguwena kunini nanini. General. Ushaya ngami ngizosabela nawe uma General. ushaya uzosabela angithi angithola ndoda. General ngicela isithembiso sisodwa ntomfowethu ukuthi nakhona ntomfowethu ngekuphinde ungigethisa 26 ngalo ntomfowethu akangaki isango lokugeyitha ntomfowethu kangake lokushayisa kuphela ntomfowethu. Wadala inombolo engazona kodwa zakugweba ngithi angibamba. Salute General. Kunini nanini ngiyagaqa manje emkhambathini. Awusalute. Shayisa usethi napha sat. Look up. Carry on. Bring it up. Yes. Correct. Correct. U6. Yes. Sifaka siyophaka. Bratwa. Zisha ubaba wenzani? Oh, nalo manje wami lapho mangithi. Bofethu wakho manje zishaphi ke mfethu? Nalithawu la ngithi. Hayi mnumzane. Waqoqa yonke into nje mnumzane ngathi uyaphuma zishaphi? Ngithe ukuthi zonke izinto zami ngihlale kuze nami obeyizami. Oh, nalithishu ngithi. Baba, awushidabi wena uhlangana naphi nethishu ngaphela? Ngithe ukuthi zonke izinto ezami ezibhilonga kumina ziseduze nami. Wela mo nawo ukugcina. Mayenze ungasakubona ngaphakathi. Kuyomhlatha ukuthi angikhumbula noma ungikhumbula. Futhi kunokugcina. Ngiyaxoleka lento angithatha nongumsodomizer la. Ongikhipha uvathi. Azothi ngiyaxoleka. Ngiyaxoleka yazi. Mfethu sishaphi ungakhulumisa umuntu amashayo nje sishaphi. Ngizobuyibamba. Mfundisi wami. Yebo. Ngizokunika isikhathi esingange-hour siyazwana. Okay. Into manje phela i-hour ngiyafika ngizokulanda. Yeah. Kuzomela ungilalelisise kahle imithetho yala ekhaya ithi labantu labo yobashumayeza bayingozi kakhulu. Okay. Bayingozi kakhulu kuzokumele wenze sure ukuthi i-distance ngempela usondeli kubona. Banika i-distance ende mhlawumbe 1 meter or 2 meter. Ungasondeli eduze kwabo siyazwana. Hayi kodwa mina ndodakazi khohlwa. Hayibo. Angisabulutho. Hayibo. Sikhuluma ngababulali labantu abangena inhliziyo. Okay. Kuzomela wenze sure ukuthi wenza lokho engikushoyo. Hayi kulungile. Uzokwenza njalo. Hayi athi ngikukhombiseke labangakhona. Hayi kulungile. Ngicela ungilandelisele. Okay. Too short. Excel. Hey, do you wipe your ass here, man?
Ja. Hey man, is thinking ek sê my bro. Bekezela. Hey. Ek sê, too short. Ja. Sê my man. Can you check the coast there? Hayi. Webest. Kanti ihamba ne-plane. Ek sê, too short. This is my plan, my bro. Ek sê, if you don't want to go with this plan, you can fuck off. Ek sê, check the coast, man. Oh, Hey man, ek sê man, help your ass next time man. Hey. Don't worry, bekezela. Ja. Too short. Ek sê, can you see the houses here, my bro? Ke fortune. This is freedom, ek sê, my bro. Manje onten. Lo tsantswa. Ek sê, my bro, this railway here leads to freedom, my bro. Hey, too short. Imang, manje uba uzothomba kuqala. Hey, too short. This is my plan, ek sê. I'm gonna jump first and then I'm gonna pull you up, ek sê. Uzokudonsa so. Trust me. Too short, man. Go down, let me climb on top of you, man. Sabi freedom. Freedom. Yeah, freedom. Freedom. Hey, too short. Yes. Hayi. Taba best. Ngilande la. Akuloki la phezulu. Ek sê, too short, ek sê, my bro. I just have to leave you here. I'll see you next time, ek sê. Too short. I love you, man. I have to love you and leave you behind, my bro. I ride solo, my bro. Stay strong. Love you, man. Stay strong, ek sê. You know what it is. Love Baxter. Ek wil eers battle, jy sit homself in jeopardy om negatively van my te praat is amper soos blasphemy en ek voel jy offended, but ek sal vir my ready wees om tyd te maak van 'n rap, ek ken die recipe. Ek het 'n team wat my